Together, growing in faith, changing communities. Makathunyiswe uJesu Kristo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa sifunde incwadi yesibili kaSamuel, isahluko se12, ivesi lokuqala kuze kube ivesi le-17. Kuleyo mihla inkosi uSomandla yathuma uNathan kuDavide. Wafika kuye wathi, emzini othile kwakukhona amadoda amabili, enye iyisicebi, enye impofu. Le ndoda eyisicebi yayinemihlambi eminingi yezimvu nezinkomo, kodwa indoda empofu yayingenalutho, kuphela iwundlwana elilodwa lemvu eyayilithengile. Yalisikhulisa yakhulela kuyo kanye nezingane zayo. Lalidla ekudliwa liphuza esitsheni sayo, lihlala esifubeni sayo linjengendodakazi kuyo. Ngelinye ilanga indoda eyisicebi yafikelwa isihambi, yanengwa ukuthatha enye yezimvu kumbe yezinkomo zayo ukuze ilungisele isihambi esasifike kuyo, kanti yahamba yathatha imvu yendoda empofu yayilungisela indoda eyayifike kwayo. Lapho-ke ulaka lukaDavide lwavutha kakhulu ngaleyo ndoda. Wayesethi uNathan, ngifunga inkosi ephilayo. Wayesethi kuNathan, ngifunga inkosi ephilayo. Umuntu owenze lokhu ufanele ukufa nokufa. Uzobuyisela imvu leyo ngokuphindwe kane, ngoba wenze lokhu nangoba akabanga nasihawu. uNathan wayesethi kuDavide, nguwena lo muntu. Isho njalo inkosi uNkulunkulu wakwa-Israyeli ithi, ngikugcobe waba inkosi yakwa-Israyeli, kepha manje inkemba ayisoze yakuyeka wena nendlu yakho, ngoba wadelela izwi lami, wamyenga umka-Uriya waba owakho. Isho njalo inkosi uSomandla ithi, bheka ngiyakwehlisela okubi okuyovela endlini yakho, ngizothatha abafazi bakho ubhekile ngibanike omunye oyobahambela ngokusobala emini. Wena wenze lokhu esithe, mina kodwa ngizakuveza lokhu phambi kuka-Israyeli wonke nasekukhanyeni kwelanga. Davide wayesethi kuNathan ngonile phambi kwenkosi. uNathan wathi, qha-ke inkosi ithethelele isono sakho, awusezukufa. Kodwa nokho ngokuba ngalesi senzo uyidelele ngempela inkosi, ingane ozozalelwa yona izokufa. uNathan wayesephindela ekhaya. Inkosi uSomandla yashaya ngesifo umntwana owazalelwa uDavide ngumka-Uriya, wagula kakhulu. uDavide wanxusisisa, wamncengisisa uNkulunkulu ngomntwana, wazila ukudla, wahlala eyedwa ebusuku, walala phansi emhlabathini. Izinceku zakhe ezindala zeza kuye zamncenga ukuba avuke phansi, kepha wanqaba, akaze adla nakudla nabo. Ebuhlungu le ndaba. Buhlungu indaba kaDavide no-Uriya. uNkulunkulu uthumela uNathan. uNathan ufika nendaba uthi kunamadoda amabili, oyedwa wayempofu ehlupheka, omunye eyisicebi. Lona owayehlupheka wayenewundlu, lahlala naye, lidla okudliwa uyena, liphuza okuphuzwa yena, lalifana nendodakazi kuyena, wayengenalutho. Bese kuba khona owayenakho konke. Langathizeni kuba khona izivakashi ezivakashela isicebi. Lona oyisicebi
ubengakwazi ukuthatha kokuningi anakho, kodwa yena uyasuka uyothatha lokho okuncane ushiya ompofu engenalutho. Davide uyadinwa, thilo umuntu kumele ukufa nokufa. Uthi uJehova nguwena lo muntu. Yazi enhlizweni yami mangilungiselela lentshumayelo kuyavuka ukuthi bangaka abantu abathole imisebenzi ngokuthi bayigwazele. Bangaka abantu abathole incwadi zokushayela ngoba kumele bagwaze. Abantu manje abasayithola izinto noma ngathiwa bafanele kanjani. Umuzi umuntu athi uzongihlekisa ngani, uzongenzelani mase sikunikile lo msebenzi, wena uzosinikani? Ubona umuntu obefanele ukuba aqashwe, kodwa uzwe bethi sizokwenzela lo msebenzi, wena uzosinikani? And so uthola ukuthi iholo lakho mhlambe abanye for the next 3 months uyahola ukuhola, kodwa iholo lakho linikeza labantu ngoba uncenge ukuphila. Bangaka abantu abaveza ulunya nobulwane uma ingane yakamakhelwane ifuna umsebenzi, lengane yakamakhelwane kumele iqale ilale nami. Bangaka abantu abahlukumeza ingane nabantu. Asabasiza abantu sibonge udanki. Sesibuza liphi into ozongenzela lona, iphi drink, sesithi yini ozongipha yona. Thandwa zami, ulunya olungaka emhlabeni, unqaba ukwaneliswa nokwaneliseka. uDavide uthi lo muntu umelwe ukufa. Akuve kulula kuDavide ukuba akhiphe leso sigwebo, kodwa umesethi uNkulunkulu ngomlomo womprofete wena lo muntu, uDavide uthi Nkosi ngixolele. Kunabantu abakubona kulula ukugxeka nokucindezela abanye abantu, kodwa uma into isibhekene nabo, ibona bokuqala abacela uxolo. Ubobuka isigebengu singakudelela masiphethe isibhamu, sikhombise isibhamu, sikushaye ngaso, sisibhekise ngakuwena, kodwa akekho umuntu oyigwala njengesigebengu uma isibhamu sesiveke sabheka ngakubona. Khona inqumo esithathile ngabanye abantu, kodwa lezo inqumo uma seyibuyela kuthina siyafuna ukuba ziphendulwe. Kodwa kunenkonzo engiyibuka ingithinta uDavide uma esethi angenzanga kahle. Ngeqala umuzi uDavide evuma isono sakhe la uNkulunkulu esemconfronta khona. Angenzanga kahle, angikhombisanga ubuholi,
ngenze okulichilo. Ngiyakwazini ukubona ububi bami? Ngiyakwazini ukuyisola la ngingenzanga khona kahle? Ndlovukazi Yesu la ibe nathi sibusise sivikele sikhanyisele sixusela amandla negrasiya ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke ngizokwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho. Mhlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iyekele izuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi namuhla. Ulonde nabo bonke ngifanele ukubakhulekisa. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo niNkulunkulu munye isikhathi ngesikhathi. Amen. Mangihlemelise uNkulunkulu somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.